Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke iy'ngelozi ey'hlambulukile enazalwane izimbethe. Yimina ingane yamakhehla ozalo lukaNtunga likamavuso, ngiyingane kaNtshosho. Ngiyaphaphatha ngishaya isandla phezu kwesinye, ngiyanamukela kuleli khasi lami. Namhlanje bengisacela ukuba sikhulisane, ngininikeze ulwazi ukuthi ingane yamakhehla izingane kule channel le. Ngisacela ukuthi sikhulisane ukuze nizokwazi ukuthi ukukhulisana kwethu nokufundisana kwethu nokukhanyiselana kwethu kuzohamba kuze kufike kuphi. Imiphi imingcele ingane yamakhehla engeke ize ikwazi ukuweqa. Igama lami nginguGugu Lethu, ngihlala eNyukhasela. NgingowakaShabalala ngokuba ngiwumlanjwana, ngizalwa intombi uMshengi Shabalala yakaShabalala. Njengoba ngiyingane yamakhehla-ke, nginamakhehla angiphethe. Nginosikompilo lesigodlo engakhulela kuso, isigodlo sikaNtshosho, isigodlo sikaNtsele kaLindamkhonto, ikhehla elingikhulisile. Bese ngiba nosikompilo lesigodlo sikaNtonga likamavuso. Ngihamba namakhehla anolaka kakhulu. Ngihamba namakhehla afuna ukuthi ulandele imithetho ayibekile, ungayiqeli emngcelele asuke bekubekele wona. Bantwana besithunywa, abantwana bamoya, abantwana bomvelenqangi, namhlanje ngisacela ukuthi sikhanyiselelane. Uqala kwami leli khasi leli ngaliphahlela iy'nyanga ey'ntathu. Ukuliphahlela kwami iy'nyanga ey'ntathu bengicela kumakhehla nezalukazi engihamba nazo ukuthi kazi ngivumele ngikhulise abantwana bakamoya, ngoba bengibona abantwana bakamoya abanyathelayo esigodlweni sikaNtunga likamavuso ukuthi baney'nkinga ezifanayo, noma ukudideka kwabo nolwazi abalidingayo kimi njengomkhulisi wabo banemibuzo ethi kayifani. Ngase ngakhumbula ukuthi olami uhambo kalizange luze lube lula, laba nzima. Yabona uma umntwana kamoya unesithunywa umbethe abamanzi, mangicabanga kabukho umzima osundlule kubo engingazange mina ngindlule kubo. Olwami uhambo belunzima. Belunzima ngale ndlela ukuthi ngangitshela ukuthi ngizofa noma yini, kodwa-ke kasikho lapho. Engikunakisisile-ke esikoleni sikaNtonga likamavuso ukuthi abantwana bakamoya, abantwana besithunywa, kabanalo ulwazi ngosikompilo nangengulo yesithunywa. Banemibuzo eminingi esadinga ukuthi ikhanyiseleke. Ngase ngahamba ngayokhuleka, ngahamba ngayophahla umakhehla engikwambethe. Isivumelwano sami namakhehla nezalukazi engihamba nazo bewukuthi ngizokhulisa abantwana bakamoya. Ukuphahla kwami ngiphahle iy'nyanga ey'ntathu ngaze ngaphendula kwenyanga yesine. Lebe ngicela ukuthi amakhehla mawavume ukuthi nginikhulise. Eceleni kwami ukuthi ngicela ukuvula le channel, kangizange ngicabanga ukuthi kungaba khona abantwana bakamoya abanga-relate kimi. Kungaba khona abantwana bakamoya abangalifuna lolu lwazi engilifundiswe lona engilincele. Kangizange ngize ngicabange lokho. Ngabe ngayicabanga ukuthi ngizovula i-channel ngiyikhulumele ngedwa, mhlawumbe maybe ukhona ozoyibona ngaleso sikhathi, ababili abathathu. Kangizange ngicabanga ukuthi ingaba kuleli zinga elibe yiyo. Angizange ngicabanga ukuthi ningangamukela ngale ndlela eningamukele ngayo, kuze kufike kulesi simo la khona abantwana bamoya befisa ukuzonyathela esigodlweni sikaNtonga likamavuso, befisa ukuzokhanyiseleka esigodlweni sikaNtonga likamavuso. Kangizange ngize ngiyitshela ukuthi kungenzeka lokho, noma khona nje ongangilalela ngoba angikwazi ukuxoxa. Kodwa ngithe mangifika kule khasi leli leNkanyane Yezulu ngizomkhulisa, ngabona ukuthi ngiyakwazi ukuthi inkulumo yami ilandelane, angixofi kodwa kangikwazi ukuchaza. Ngabona ukuthi niyangamukela, angizange ngicabange. Ngangitshela umyeni wami ukuthi mase ngifike nje kwi-star for isidima sami, noma mase ngithola ama-subscribers awu-1000, mangifike nje kwi-star
hayi usuqedile ngizobe ngisebenzile. Angizange ngicabanga ukuthi ningangamukela ngale ndlela eningamukele ngayo. Lapho ngiyathobeka, ngiyaphaphatha, ngiyathobeka kakhulu lapho. Kake sicaciselane-ke ngale ngane yamakhehla evele yafika empilweni zenu ningazelele. Njengoba ngingane yamakhehla, nginosikompilo engiphila ngaphansi kwalo. One, abaningi-ke abangilandelayo ekhasini lami bayazi ukuthi benginecala ebengisamele ngiyolithetha. Ngilithethile-ke icala lami ngakhambanga kahle, sivele zakhala. Ngilithethile icala lami. One, amakhehla engiwambethe mina ngathini ngesikhathi ngiphahla ngikhuleka nginxusa ngicela ukuthi amakhehla mawangivumele ukuthi nginikhulise. Ngacela nje ukunikhulisa kuphela, kangizange ngicabanga ukuthi njengoba ngishilo ukuthi ngingakwazi ukurelate kimi. So indaba yokulekelela abantwana bakamoya engizobathola kule platform la nginifundisa khona, kangizange ngiyibalule kulamakhehla angemphethe ngesikhathi ngicela ukuthi ngifundise. Ecaleni lami-ke into eqhakambile kakhulu ukuthi athi amakhehla engiwambethe mina ngiyabakhangisa kini. Like angachaza kanjani, like ukhangisa ngathi ubuthe wena wathi uzofundisa, ulokufundisa kwakho subona ukuthi wena khangisa ngami. Yayibona nto le sekuba kuvela sengathi like ngithi ngiboneni ngingane yamakhehla ngibetha amakhehla ayikhulumelayo, wozana esikolweni sami ngomngako bhenu ngizonisiza nonke. Into amakhehla angembetha ayibalulayo ukuthi ngaphansi komthunzi welanga, njengoba bengembethe mina kangibizelwanga ukusiza wonke umntwana kamoya ngaphansi komthunzi welanga. Isicelo sami bebebona bona ukuthi khona la siyakhona songenzele inkinga, kodwa bavuma ngenxa yokuthi angithi yazi ukuthi thina siyaketema abazukulu nezulwane uma kuza kulamakhehla angembe asembethe kuyazwela kithi, basithethisa baphinde bangomalume bapolisi basithethisa baphinde basibize kuthiwa waza usukhala. Yebo-ke, so angisakwazi ukuthi ngikhiphe ngalo izathu lezi zokuthi ngesikhathi ngivula lekhasi leli kangizange ngicela ukuthi ngicela ukusebenza abantwana bakamoya engizobathola la. Okunye abakubalulayo amakhehla engihamba nawo ukuthi kangibizelwanga mina ukusiza wonke umuntu ngaphansi komthunzi welanga. Sengathi mina ngiyayikhangisa kini ukuthi wozani kini, kanti kangizange ngize ngicele lokho. Moving forward-ke angeke ngisakwazi ukuthi ngikhiphe inamba yami ukuthi nize esikolweni esikaDonga likaMavuso ngaphandle kwalecala ebenginalo nomthetho amakhehla angibekela wona. Abantwana bakamoya engibathole kuleli khasi la ku-YouTube bafike esikolweni banginikeza inkinga. Cela ukuvenda ayikabe. Bafike esikolweni banginikeza inkinga like ngoba bangibone kule channel like they feel uma befika esikolweni sikaDonga likaMavuso like babona ngathi bayangazi mina nabo siyazana, just because ngiyabakolisa sesiyazwana mhlambe sekukhona i-friendship ekhona. Kanti cha amakhehla engiwambethe anolaka isheshe nje gezelana. Cela ukwenza iy'bonelo zokuthi ngingafuni ukukhuluma kakhulu noma ngani, nginenza iy'bonelo zokuthi okay asike sithi uyafika esikolweni uzofuna ukhanyiseleka, ufika uhamba nomyeni wakho. Uhambe nomyeni wakho ningene nobabili, nginibuza ukuthi ngingaba ndawonye na. Wamthela umfazi ngenyongo wapheleliswa akukho okuqala ukugwele dakhe bomfazi. Athi yebo, ngithi uma ngakoleda ngenani-ke ngizwe ukuthi ngiqala ngani. Bangene bamba bobabili. Lo engizokusho kangisho ngoba ngiyikhukhumeza noma ngidelela noma sengiyibona ngimkhulu, kodwa ngisuke ngingabizanga umuntu esikolweni sami. Yezwa, kangibizanga umuntu. Uma ufika iminyango yesikolo sikaDonga likaMavuso yalamakhehla engiwambethe ihlezi ivulekile, uyafika uzokhanyiseleka. Ngikukhanyisele wena uhamba nomfazi wakho, uhamba nomyeni wakho, ngikukhanyisele niwuphelele umoya nihambe nekhaya. Uma usufika ekhaya wena ukuthathelaphi ukuthi bese usendela mina i-message ungitshela ukuthi moving forward mkhulu ngisacela ukuthi umyeni wami angabe asaba yingxenye yohambo lami. Bengimbizile umyeni wakho, azange ngibize umyeni wakho ukuze nomyeni wakho dila ney'ndaba zakwakho. Uthi ufika noba mina ngizofika ngikusebenze,
uma ngikubuza ukuthi uyavuma ukuthi angene uvuma ukuthi angene ngiyanisebenza akusidoko lwami noma ijoko lami ukuthi mina ngitshela umyeni wakho ukuthi angabasangena ensebenzweni yakho kodwa kakade vele ngiyabezanga yimi hayi ngoba ngidelela hayi ngoba ngikhukhumeza iqiniso nje elimsula iqiniso vele alikaze lamkeleka isibonelo sokuqala so angifaka manje indaba zomuzi wakho ke mina masifane ngingeneke okay okwesibili njengoba ngike ngabalula njengoba ngingane yamakhehla ukuthi one kangizwani nefoni kangiyifuni ifoni angifuni ukuthi ungifonele ngaphandle kokuthi ngumfazi womuntu asibheke eceleni ke lokho indlebe zami mangifonela ziyaduma ngathi khona isiteshi engisicingayo so angifuni ukulalela anything makuze efonini awungifonele ngisendele message ngizokuphendula ngiyabala ngiyasho ngisendele message ngizokuphendula ngisendele voice note umfonele ngenhlonipho wona ngokuthobe kangiyibambe funa ukulalele ngize ngiqede uzoqede bese ngiyacela ukuthi ngisacela ukuthi moving forward ungangifoneli ungangisendele voice note ngibalele phansi nginenkinga yendlebe icingo nje kangizwani nawo amakhehle ngambethe kakalifuni uyabo ngisendele message ngizothi mangiphuma esigodlweni bese ngiyakuphendula bese wena uthi ngiyakutshela ukuthi kangizwani nama voice note ifoni kanye ayishayisana bese wena usufuna ukungiphatha ngenxa ukuthi ngibone ku-YouTube usufuna ukumphatha ngizwe nawe ungitshela ukuthi ngenhlonipho omkhulu ngisacela ukuthi uvume ukuthi ngisendele i-voice note ngenxa yokuthi ezinye izinto awukwazi ukuyibhala phansi asidlule lapho bantwana bami besacela ukuthi niqondisise ukuthi ugugu lethu ingane yamakhehla zonke izinto azonifundisa ngazo engizonikhulisa ngazo izinto ensuke ngihlaliswe phansi izinto engisuke ngihlaliswe phansi ngafundiswa ngazo kangiphathiswanga ulwazi khona abantwana bakamoya noma abelaphi bakamoya aba intelligent ngokwemvelo uthola idalwa zabo zibanikeza ubuhlakani bemvelo thola ukuthi umuntu nisho umelaphi nisho ungambuza nisho ungambuza noma umuphi umbuzo uyakwazi ukuphendula abamazi umbuzo ngelokuza ngengwe buve black uzoba nalo lwazi umbuze ngethuseli gold uzoba nalo lwazi umbuze ngama design ukuthi yabo ijazi manje inkanyezi ichaza ukuthini ijazi manje isiphambano ichaza ukuthini ijazi ngezinezinkanyezi ziyahlukahlukana yabo oba nolwazi nje like naturally ngambuze ebusuku umbuzo noma into ukuphendula baphiwe baphathise ubuchule nobuhlakani bemvelo mina kangisiyo nohlobo kangiphathiswa kanjalo sidalwa izinto engizaziyo nezinto mangizohlala phansi ngikufundisa izinto engifundiswe zona ngindlulisela kuwe ngale ndlela esikuyidlulisele kuwe ngindlulisa kimi ngale ndlela esikuyidlulise kimi uma ngimfundisa ngamajazi ngelokuzana ngezembatho zikamoya yabo from start to finish yabo knowledge ozoyithola kulo video leyo yiye enginayo kanginayenye knowledge abo i-video yami like isiqephu sami from start to finish lokho engizokudlulisela ku amandla amaphelela lapho nolwazi lwami luphelela lapho engihletshelwe wona nengifundiswe wona amakhehla ngempethe kusuke kuphelela kuleso siqephu abo ngesikhathi ngifundisa ngesambatho angizange ngifundise ngesambatho sengwe red and black kanginayo kangikafundiswa ngayo engingenakho ngingikwazi ukukhanyisela ngapha banamkangazi kangatshelwa ngayo mina engizokuletha kini yilokhu engikwaziyo ngobungako kwabo futhi kuphelela lapho kanginako anything extra yabo isiqephu nesiqephu engisikhiphayo ulwazi lami luphelela lapho usungafuna ukukhanyiseleka ngezinto engizwe ngibalulile kuleso siqeshana kangiphathiswanga ulwazi olunzulu ukuthi nje ngizoba ubuhlakani bemvelo cha ngiyahlala phansi ngifundiswe ngibuze imibuzo bese ngiyagxila angazi indaba izimfundiso zamakhehla uma befundisa ngawukhohlwa amanzi bese kuyagxila bese ngizondlulisa kini ulwazi enginalo ilolo yabo into engakhulumanga ngayo esiqepheni sami ngangibuza namangazi angazi ama video sengisho kanga ukuthi ngiyaxolisa kanginalo ulwazi ngiyazi ukuthi nididekile abaningi bethu nididekile
ngifuna ulwazi, ngifuna ukukhanyiseleka nezinto ey'ningi, ngiyaxolisa. Ngithemba ukuthi emabhedeni ami kukhona lokhu engizothi uma ngikhuluma bese uyakwazi ukurelate kuko, kube khona la engikukhanyisela khona. Kodwa isiqephu nesiqephu engisikhiphayo from start to finish, ulwazi lami suke liphelela lapho. Yilokhu engisuke nginxelile kulamakhehla angembethe, yilokhu iy'mfundiso esuke ngifundiswe zona, kanye nalo olunye ulwazi nje like generally, like uba smart generally lokuzwa kwezamoya. Uthi ungangibuza nje, ngenze example, ukuthi ungangibuza nje ukuthi ithusi elegolide elinestar nejuba lichaza ukuthi kangazi, namama ukufundisana ngiyithobeka. Okwesibili, njengoba ngiyingane yamakhehla, ozalo kaDongali kaMavuso, kangililaleli iphupho. Awukwazi ukungifonela uthi angikukhanyisele ngephupho lakhe, noma ungeke usamfonela-ke. Awukwazi ukukhomenta uthi angikukhanyisele ngephupho lakho. Kangililaleli iphupho. Kangililaleli iphupho, kangilichazi, kangilihlaziyi, kangilenze lutho. Amakhehla angembethe angifundisa ukuthi iphupho linemfihlakalo yohambo nokukhula komuntu kwelikamoya. Angithi thina sembethwe njengoba sinesithunywa, simbethwe yimimoya, sinemimoya. Iy'dalwa zakho ngeke zikwazi ukuthi zizofika kuqobo zikufundise ukuthi ithusi lesakhe lalichaza u-1 no-2 no-3 no-4 no-5. Angeke bazi ukufika siqo sabo ngenxa yokuthi bona sebalala. Bazosebenza ngani? Ngamaphupho nangey'bonakaliso ukukhanyisela. Bayakhanyisela bakwethembe ngomsamo wabo ngamaphupho lawo osuke wena ufuneka walalelisize. Omunye isikhathi ngiyabuza namaphupho ubone ukuthi umuntu azange ahlala phansi nje athule acabanga iphupho lakhe. Awulilalele leli phupho lakho, noma ulibhale phansi uma ubona ukuthi kukanjani, libhale phansi from start to finish, ulifundisise, uliqondisise, ulihlolisise iphupho lakho phambi kokuthi ufune umuntu ozokuhlaziyela lona. Kangililaleli iphupho, kangilichazi iphupho. Ngiyithanda impela yabo indaba. Ngiyazithanda imidaba impela, kodwa uma kuza emaphusheni ngiyalihlonipha iphupho lomuntu ngoba linemfihlakalo yohambo lakhe. Akusiwo wonke amaphupho ekumele niwashere nabantu noma ekumele niwabuze. Amanye amaphupho ayimfihlo yohambo lakho, ayimfihlo yezidalwa zakho zimbethe, ayimfihlo yamandla osuke umphathiswa yona, ayimfihlo yomsamo wakho qobo. Yabona indaba ukuthi uhambo lekubuza amaphupho, izwe libi la ngaphandle, izwe libi. Uma ubona ukuthi unamaphupho ongaba-understandi, nomlekeleli imentho esithumeni iy'dalwa zakho azikakunikezi, manje uhambe uyothenga ibhuku, amaphupho akho wabhale phansi, everyday amaphupho ubhale phansi. Then uma usumtholile umlekeleli wakho uzohlala phansi unabe, umtshela ukuthi ngiphupha ukuthi ngichazisele, achazisele. Amaphupho anemfihlo nemfihlakalo yamaZulu. Don't share your dreams with anyone. Okwesithathu, njengoba ngiyingane yamakhehla ozalo kaDongali kaMavuso, kangikwazi ukuhlola online, kangiphiwanga ukuhlola online. Ukuze ngikusize, amakhehla engiwambethe ayazisebenzela. Ikhehla engilibethe liyisebenzela lona, liyazihlolela, liyazihlambululela, liyaziphakamisela, lizenzela lona amaladi. Mina ngiwumlondi wesiphiwo sabo. Kangikwazi ukuhlola online, kangiphathiswanga, kangikwazi. Ungabona sometimes ukuthi uma ukhuluma nami uthola ukuthi uyabona ukuthi ngiyakwazi ukudonsa umoya, isimo sakho ubona sengathi ngiyazi-understand. Cha, angikwazi, mhlawumbe sengaba yileso simo sokuthi ngizokwazi ukuphendula ngale ndlela le yale simo sobhekene naso, iy'mpendulo. Hhayi ngoba ngizokuhlolela, kangikwenzi lokho. Kangihlola online, kangikwazi kwenziwa njani, angifuni nokwazi, kangiphathiswanga ukuhlola online. Uma ubufuna usizo noma ufuna usizo esigodlweni sikaDongali kaMavuso, bekumele uzonyathela esigodlweni sikaDongali kaMavuso, ngenxa yokuthi ohambweni likamoya kasenzi ngokwazi kwethu noma ngokuqonda kwethu, silandela umoya. Amakhehla engiwambethe kumele abe ne-agreement ney'dalwa zakho, bangivumele for me to tap into your altar, ukuthi ngikwazi ukuthepha emsamo wakho, ukuthi ngikwazi ukukhanyisela. Iy'dalwa zakho kwamele zingivumele, zinginikeze imvumo ukuthi ngikwazi ukukuhlolela. Yikho ngaso sonke isikhathi uma uzoza esigodlweni sikaDongali kaMavuso,
kwamele ubike a day before uyaphahla, uyakhuleka uphahle ubike a day before uza esikoleni sikaNdungakaMavuso. Izathu salokho ukuthi ungaphakami wedwa, ushiye iy'daba zakho ngemuva. Uyaye uphahle ubike uhambo lakho, ubike kumakhehla nezakazi ezikwembethe ukuthi uzovuka uyofuna usizo ekhehleni likaNdungakaMavuso. KuNdungakaMavuso usidaba selithuli, usacela ukuba baphakame nawe, ungasukumi wedwa kodwa usukume nabo ukuze uzofika phambili uthole zonke iy'mpendulo abafisa ukuyindlulisa kuwe. Kangenzi ngokwazi kwami noma ukuqonda kwami noma ukuhlakanipha kwami amakhehla angikholwayo. So please, angikwazi ukuhlola online, angisho ukuthi ukuhlola online, I'm not bashing abelapha abahlola online, indlela nabo abaphathiswe ngayo. Musu ungibuza ukuthi ngiyahlola yini online bese ngiyatshela ukuthi cha angiphathiswa ngaleyo ndlela, bese ama comment alandela lapho sekumele manje ngizizwe sengathi khona into e-wrong ngami ngenxa yokuthi kangihloli online noma khona la ngishoda khona ngenxa yokuthi kangihloli online. Ngiyacela, ngiyaphaphatha, ngamkeleni ngale ndlela engiyiyo. Musani ukuthi ngiyazi ukuthi you are desperate, you want answers nofisa ukukhanyiseleka. Musu ufuna ukungishintsha to accommodate i-situation wena okuyo. Musu ufuna ukungishintsha, musu ufuna ukuthi ngizizwe sengathi khona la ngishoda khona just because I can't consult online. You're wrong. Usakwenza lonto guys. Yeah, kangikwazi ukuhlola online, ngiyaxolisa. Kangiphathiswanga. Kakusisona isiphiwo engisimangibala iy'phiwo zami ngisibalule naso, cha kangikwazi. Sesifike egcineni la khona besikhanyiselana ngosikompilo olalela ikhasi leli ukuthi moving forward sizokhulisana kanjani, sizobambisana kanjani. Ngaphinde ngachaza imingcele engengikwazi ukuyeqa kulolu hambo leli kuleli khasi leli. Ngiyacela ukuthi ni-continue niqhubeke ni-subscribe. Please share with your friends and family. Please comment. You can ask me questions. Angisho ukuthi ningangibuza imibuzo ngizoniphendula ngalo lwazi engisuke nginalo. Ngiyaphaphatha, ngishaya isandla phezu kwesinye. Ngiyathobeka, ngiyabonga kakhulu bantwana bakamoya. Makwande kukhanye kuhlobe kube kuhle njengey'hlaba zolwandle. Mabudede bomnyama kuvela ukhanya. Amago.